udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando yakubingelela Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu bangcwele ukuba sihlanganise namhlanje ngalendlela kasihlanganise ngayo. Salibonga usuku lwethu luhle. Kusele nje usuku lwakusasa uNkulunkulu mayesasigcinile olulandela lona kuqala ingqungquthela yabesifazane. Kuqala ingqungquthela yabesifazane. Niyamenywa ke nonke ezindaweni zonke ukuba nize. Sicela nje umnikelo ka-R300 wesipheko okwesipheko nje kuphela, akukho okunye. Asidlali ngemali la, sidlalisa imali ebandleni, kodwa sicela nje lo mnikelo kuphela bese uyafika kuze enkonzweni imali yokudla leyo. Masibheka sibona ama-meals amangaki, iyodwa ngoLesihlanu awu-3, ngoMgqibelo awu-2, ngesonto kusho ukuthi u-6 meals loyo ngo-R300. Angikholwa ukuthi khona indawo ongadla ngo-R300 ukudla oku-6 ama-full meal agcweleyo. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyacela ukuthi ngithandaze, siguqe bese ngiya-ke ezwini lenkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukusithanda kwakho. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Siyanxusa ukuba Nkosi ube kanye nathi nakule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. Siyabemukela bonke abangenile abafikayo. Babusise Nkulunkulu wami, basithole isinkwa sokuphila esiyizwi lakho esisidla zonke izinsuku. Siyabonga ke Nkosi, iba nathi ngomoya wakho ingcwele, ulicacise izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Uthando uyikho konke esikudingayo. Inkonzo yayizolo-ke sonke siyayazi ukuthi igcine ingene kuliphi izinga. Asizohlehlela-ke emuva siye le. Sizovula izwi lenkosi uMathewu chapter 5 verse 9. Uthi babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Abalamulayo, uyalamula yini wena na? Abalamulayo bazothiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu ukufuna abantu abazoma esikhaleni kakhulu kulezi zinsuku esezobuya ezolanda ibandla. Ufuna abantu abazoma esikhaleni ukuze angalichithi izwe. Akusho ukuthi akazulichitha ngoba engezulichitha, kodwa ufuna abantwana bakhe azobahlwitha kanye nebandla uma esebuya uJesu Kristu inkosi yethu. Sifundile kabanzi eGreytown ngoMgqibelo ukuthi kuyini ukubuya kwenkosi uJesu kwesibili, kuyini futhi ukuhlwithwa kwebandla. Uma ngaba khona umuntu odedekayo manje kungaba inkinga enkulu kakhulu, kodwa-ke siyamthemba uNkulunkulu. Ziqoshiwe inkonzo zenziwe. Thumela kunoma ubani ofunayo umcela subscribe uma uthumele inkonzo ka-YouTube. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sizoya-ke Ezekiel chapter 22 verse 30 uthi ngafuna ukubo umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi, kepha angimtholanga. Asimeni bafowethu esikhaleni. uNkulunkulu uyakudinga nawe. Uthi angikutshela ukuthi uyakufuna. Wena-ke uthi kade ayikubize uyamziba. Uthi uyamziba, uzomziba kuze kube nini? Hayi ngiyabuza. Wena-ke wakubiza wamsebenzela wawa. Uzovuka nini uzithathe njengoJona ethunywe eNinive wayintarashishi. Wavuka wazithatha wagcina khona eNinive. Wena-ke uzovuka nini uzithathe?
Hayi ngiyakubuza nje noma usuzi-asayinethwa nesihogweni, hayi kungabi njalo umntakababa. Vuka uzithathe ucela uxolo uNkulunkulu uqale umsebenzi wakhe. Uyasidinga, uyakudinga, nami uyangidinga, uyasidinga sonke egameni lomfelowethu uJesu. Sigcine-ke sikhuluma la ngokuthi sinokugcotshwa. U-1 John chapter 2 verse 20 othi nina nokugcotshwa okuvela koNgcwele niyazi nonke. Anginilobelanga ngokuba ningalazi iqiniso, kodwa ngokuba niyalazi nangokuba akukho manga avela eqinisweni. Athi uJesu, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho ozoya kuBaba ngaphandle kwami. So silotshelwe lezi zinto ukuze siliqonde iqiniso, silazi iqiniso elinguJesu Kristu inkosi yethu. Uma ubheka uJohn chapter 8 verse 32 uthi niyakulazi iqiniso neqiniso liyakunikhulula. Yabona uma usulazi iqiniso uyakhululeka. Kade bephenika abantu. Asisho ukuthi inkosi uJesu akuseduze ibuye, seduze kakhulu. Kodwa bephenikile abantu kakhulu baze benza izinto ezi-wrong. Abanye bokhipha imali zabo ema-bank, bazikhipha bayixhaphaza, benza yonke into ngoba bethu umhlaba uyaphela. Usuyalazi iqiniso manje, ubudukile nje kancane. So-ke uJesu angabuya noma yinini, iqiniso leli singephikwe, uthi uzofika njengesela. Uma umninindlu bazi ukuthi isela lizofohla nini, ngabe egadile, so ubengazi. So hlala ulungile, hlala ulindele ngoba inkosi yethu izobuya noma yinini. Saqhubeka sathi ngubani ongumqambi manga uma kungesiye ophika ukuthi uJesu unguKristu na? Umuntu nje ophikayo ukuthi uJesu unguKristu ungumqambi manga loyo. Kufuze uYesu Sathane waba umbulali wabantu kwasekuqaleni. Athi uJesu mangikhuluma iqiniso aningizwa futhi anithande ngelikhuluma ngoba nifuze uyihlo wenu uSathane. Mawukhuluma amanga nje yazi ukuthi ufuze uSathane. Mawuncokola ujoke wazi ukuthi ufuze uSathane. Ngoba thina sincokoli, siyazi ukuthi into esikhulumayo injalo futhi yenzeka. Siyambonga nje uNkulunkulu osithandayo ngaleli ivangeli. Ngubani ongumqambi manga uma ngesiyophika ukuthi uJesu unguKristu na? Nguye ongumphiki uKristu ophika uBaba neNdodana. Verse 23 besethi lona loyo ophika indodana akanayo uyise, ovuma indodana unayo uyise. So thina njengoba sihlale sithi uJesu Kristu inkosi, siyayivuma indodana, uBaba uphila phakathi kwethu. Uxolo, kodwa uma umphika uJesu, uBaba akekho kuwena. Ngeke ngibadabukele laba abakhulumayo bethi ngeke thina sikhonze indodana, thina sikhonze uJehova Sebawothi uBaba kaJesu, asifuna ukukhonza. Kanti manje uphiwe onke amandla ezulwini nasemhlabeni. Washo njalo ehamba kwi-Great Commission yakhe kuMatthew 28. Wathi ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. So lokho-ke kumnika amagunya phezu kwayo yonke into. Mayemotho usuzenza izinto ezithize ngoba ubalekela yena, akusizi. Ayingeke futhi ukukusiza. Okuzokusiza ukumela iqiniso. Okuzokusiza ukuma neqiniso. Asimeni neqiniso, yilokho okuzosisiza abafowethu. Yilawo naloyo ophika indodana akanayo uyise, ovuma indodana unaye uyise. Masibheka uJohn 17 verse 21 likhuluma ngobunye besikhuluma ngabo izolo. Asibeni munye bafowethu entabeni. Asibeni munye bafowethu ekhaya lezwi. Ekhaya lezwi li-organized ngendlela emangalisayo. So asikwazi ukuba nomona omunye nomunye sihlebe senze yonke into. Asithandaneni sibe munye ekhaya lezwi. Uthi kuverse 21 kaJohn 17 inkosi uJesu izikhulekela ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe. Ufuna sonke sibe munye. Ukuba nabo babe kithi ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Izwe lizokholwa uma simunye.
singakhwebhani, singalumani, singadlani. Khona nje abantu abavele basusa udlame esikhaleni, abantu abayithela ngentelezi, angazi noma isuke isilumo nosewenze njani. Umuntu avele aqhumisa umuntu ngempama nje kalabhabha, ungazi ukuthi kwenze njani. Woza kuJesu uzokhululwa, woza kuJesu. Uma uzile nje wena, ibandla liyi-living testimony kuba wonke umuntu almost osebandleni ikhona into uNkulunkulu amsize ngayo, kunento uNkulunkulu amenzele yona. So sondela-ke esihlalweni somusa, ifafaziwe inhliziyo yakho. Uthe ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Ababe kithi ukuze izwe likholwe. Izwe alikholwe, kodwa yodwa into eyolenza likholwe ubunye bethu. Masibeni munye-ke bafowethu. Uthi verse 24, lokho enakuzwayo kwasekuqaleni makuhlale kinini. Bayahlupha abantu bathi ivangeli liyashintsha. Bayahlupha abantu banezinto zabo nje eziningi. Ivangeli alishintshi. Ungashintsha wena ugqoke iwigi, ivangeli alishintshi. Ungashintsha wena uqhume iy'nwele, ivangeli alishintshi. Ungashintsha wenze noma yini ofisa ukuyenza, uzishintshe wena uqobo lwakho, kodwa ivangeli alishintshi. Ngoba uNkulunkulu akaguquki, uthi akasiye umuntu. He cannot move the goalposts. Uma kuthiwa ibhola lidlalelwa la, lodlalelwa lapho. Sikhonza uNkulunkulu o-reliable ngendlela emangalisayo. Reliable and accountable kubantu bakhe. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. So-ke lithi-ke lelizwi, njengalokhu wena Baba ukimi nami nguwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungumphefumulo. Ukuze izwe likholwe xolo ukuthi wena ungithumile. Alikholwe izwe, kodwa ukuze likholwe kubiza ukuthi thina sibe munye. Athi-ke uJesu-ke, lokho enakuzwayo kwasekuqaleni makuhlale kinina. Uma kuhlala kini enakuzwayo kwasekuqaleni, nani niyakuhlala kuyo indodana nakuye uyise. Niyohlala khona nawe uma nje ubambelelile kulokho wakuzwayo. WaseRoma 10 verse 17 athi, ngalokho-ke ukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvelwa ngezwi likaNkulunkulu. Ukholwa nje kuvela ngokuzwa, ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Yilesi-ke isithembiso yena asithembisa sona, ukuthi soba nokuphila okuphakade. That's a promise. Ukuphila okuphakade yilabo abangayokuya ekufeni kwesibili. Ukuphila phakade. uNkulunkulu akusize, akubiyele, akusize nje kakhulu, ngoba ubonakala sengathi awunakile, ubonakala sengathi awazi lidumephi. Kanti mhla wabuya, lithi izwi, sengikhuluma ngokubuya-ke second coming, lithi izwi zonke izizwe ziyokumbheka zikhale. Yobe ngasitheni, kodwa uma ebuya manje for i-rapture, ngeke abone umuntu, akhona oyedwa ozombona, phandle walaba abazobe beya kuye behlwithwa, kodwa nje abanye cha. Koqhamuka emva kwendaba, hawu, ibandla lihlwithiwe, hawu, obani abasekho, hawu. Yilokho-ke okuyokwenzeka ngokuphazima kweso, ibandla lizobe selihlwithiwe. Yazi-ke ukuthi ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaNkulunkulu. Yilesi-ke isethembiso yena asethembisa sona, ukuphila okuphakade. Sithenjisiwe bafowethu ukuphila okuphakade. Mawufunda ngesethembiso lapho uJohn 11:25-20 uthi, mina ngikuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efe uyophila, naloyo ophila akholwe yimi kasoze afe naphakade. Uyakholwa yilokho na?
ukholwa yimi noma efa uphila. Uma nje efa ukholwa yimi uphila, akukho kuyoshintsha. So wena uyakholwa yini inkosi uJesu? Ukuze phela udlule ekufeni ungene ekuphileni, sho njalo uJohn chapter 5 verse 24. Kufanele udlule ekufeni ungene ekuphileni. Manje-ke indaba ikuwena. Uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu wabafileyo na? Uyakholwa yini? Kholwa mntakababa. uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu ukufuna ekhaya ezulwini. Ngakho-ke lokhu enakuzwayo makuhlale kinina. Uma kuhlala kini enakuzwayo, kwasekuqaleni nani niyakuhlala kuyindodana nakuye uyise. Makuhlale kini bafethu enakuzwayo. Ngashintshe ivangeli lakho. Ngaphandle makuyivangeli elifile, kuyivangeli nawe ulibonayo ukuthi no, kuyaciciyelwa la. Kodwa nje ivangeli nje kahle. Hayi, hlala phezulu kwenkosi. Hlala enkosini, uyilindele yona. Izokwenzela izinto ezinhle. Isethembisa sithembisa sona ukuphila okuphakade. Sithenjisiwe ukuthi ngokuphila okuphakade siyophumelela. Sithenjisa ukuphila okuphakade lapho isihogo sobe singasekho. Izinto eziningi zobe zingasekho, sobe sijabula nje thina. Sijabula nje sidumisa uNkulunkulu wethu. Awuthanda ukuba ingxenye? Awuthanda ukuba ingxenye lokho kudumisa na? uNkulunkulu akakusize, akubopha, akududuze, kusondeze eduze. Siyakuthanda lapha ekhaya kakhulu. uNkulunkulu akabe nawe. Ngiyacela uguqa ngithandaze. Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga kakhulu. Busisa-ke abantwana bakho bonke abalalele le nkonzo. Usebenze ngayo Moya Ongcwele, uzambule ukuba Nkosi uhlonishwe, unikezwe indawo yakho. Siyabonga ngakho konke osenzele khona. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake sesifike emaphethelweni enkonzo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Ubaba uNsibando siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.